Hello. Hello. Ninjani wema? Ngikhona wena njani bo? Ukhuluma noPhinias wema? Fine, thank you. Yourself? Ngikufuna futhi ngoseptoba wema. Okay. Futhi iteze futhi lapha ngifolile ngakhuluma nomlungu, wathi umlungu angikhulume nawe. Hello. Hello. Ninjani wema? Ngikhona wena njani bo? Ukhuluma noPhinias futhi uFakabstrong uJobane. Okay. Ngikufuna futhi ngoseptoba wema. Okay. Futhi iteze futhi lapha ngifolile ngakhuluma nomlungu, wathi umlungu angikhulume nawe. Ngizothi ngikhuluma noba kodwa mina futhi. Ngikhuluma noVuspa. Bukuphona ukola la mntoba na? Cha baba, Johannesburg. Ngoba ngoba katheka la KwaZulu Natal furniture tuthi dalongile olala litoli sami lapho uzobotwa ngisiza noma cha. Okay, no, kulungile. Futhi mina kwamsebenza futhi ngisebenza ngiyayisebenza futhi uyabona. Shuthi njengoba ngifuyile nje ngishuthi ngathatha ukuthi nami ngumlimi. Mshuthi njengoba futhi neplaza utoshithi iplaza lami lele engizenzelele alilogistics. Okay. Mshuthi ngathi ngichaza isitolo esithanga ngifuna ukuthi ucabanga kahle ukuthi ngisuka lapho efethu phambi ukuthi ngihlala odabeni etweza. Yebo ma. Mshuthi wazenza lo msebenzi futhi umsebenzi awunika abadala phindeni lapha ngobunyanga futhi. Mshuthi siyathakatha senza yonke into. Mshuthi senza ginqa ngemoto khona umuntu enzanda ukwenza uginqa umuntu wemoto. Nanokuthi kwazi ukushaya umuntu ngezulu ocingweni futhi kunomfana lapha ufala amakhelwane Pikiliyeza ngimthume ngathi awuntela ifurniture tuyabona mfethu futhi ade ngibone ini liphepha ithiwa inimenu. Okay. Imenuyeni lapho uthi nama fridge nama TV na yonke into tuyabona. Yebo. Ngase ngithi akadengele ifridge. Yebo. Athi mina ngisana isilimo ifridge lapha futhi kunoshwizi kunamabhodlela abheya kuzoba khona nezinye izinto ezincane nje ezimnandi mayefika ifridge lapho ufika analo kimi athi yabona wema number yepass lakho ithini athi number photo angiyazi kahle kodwa mshuthi mawusubuza umdletsho baselamana naye mshuthi engakutshela Okay, igama nesibongo ubani? Phineas wakabani? Wakamhlonga mfethu. Okay, unanelinye igama olisebenzisayo ubhalise ngalo ngaphandle kwaPhinias? Futhi sibizwa ukuthiwa inja yodwa laze libutho kuthiwa inja yodwa. No ngisho olisebenzise estore but Phineas. Angithi wefethi ngikutshelile ukuthi ulalela wefethi angithi ngikutshelile ukuthi akumine ngathenga ngathi umuntu ongithekela ifurniture manje uthi ngizofika ngisebenzisele igama waphula ngangayanga khona esitolo kathi uthini nje manje. No ngiyazwisisa but angithi ngathuma umuntu wafubuya nefleet elingenakho lokho akangimthumena ifleet labuya alina ubhier ovelile lapha ephepheni ifleet labuya lapha nakho ukudla okuvela ephepheni ngibuza ukuthi mina esitolo bamnika kanjani umuntu ifleet elingenakudla kube ndoda la ephepheni belifake nokudla wema. Okay, ngicela ubambe ke ne. Yabona ke natho ke izoto ezongicika ke manje usuthi angibambe manje somlungu manje sowena kodwa yini inkinga yakho kodwa awuzokusaza ngezulu khola manje mina. Mr Mhlongo, ngaxolisa for lokho baba ne. Igama lakhe ungubani? Ngasho ukuthi sisemenzele kaJosias. Isibongo sakhe kuyiveza ndlebe lokho angikwazi ukuthi kwafika nonina lapha. Cha wefethu bengifuna ukubuza nje umbuzo ewadi wefethu ngoba nali fridge likhola liyasebenza nankinga na. Umbuzo wami omkhulu ukuthi kwenziwa yini ukuthi into enifake ephepheni njengokudla nje amala lokho kuvela lapha kungabe kusafika phela masethenga ifridge thina. Thina sithengisa ama-fridge sithengisa igrocery. Toba igama uVusi. uVusi baba Mhlongo. Vusi. Yebo baba. You are live on Alex and the Morning Crew. Prank call on Gagasi 99.5 6 to 9 KZN Mornings. Well done, Vusi. Well done, Vusi. Very patient guy.